Sanibonani and welcome to another episode of the eThekwini Matters podcast. My name is Sishange and I will be your host for this episode. For the second time in the history of eThekwini Municipality Executive Committee, the position of Whip of Council is occupied by a woman. Today we wrap up Women's Month with Councillor Sishange. She is one of 4 women who are members of the Executive Committee. Councillor Sishange will give us insight on being a woman in politics and her role as Whip of Council. Sabona ma. Siyaphila ndosunjani? Siyaphila nathi. Yebo. Siyajabula ukuthi siphinde sikumukele kwi-podcast yethu. Kujabula thina ukuthi nisiphinde nasimema futhi. Kodwa ke namhlanje hayi sikhuluma abantu besifazane nje kuphela. Siyabonga. Awusitshele ma kunjani ukuba umuntu wesifazane kwezepolitiki? Sibingelele emakhaya. Ukuba umuntu wesifazane kwezepolitiki akusiyona into elula. Kodwa futhi kuthatha ukuthi uzinikele wenze ngokuthi uyazinikela futhi into oyithandayo. Kuqala fanele ukwazi ukuthi uyishabasheki iqala sokufuna ukubona ushintsho emphakathini ohlezi ukubona. Lokho kwenza ukuthi kube lula kakhulu ke ngoba usuke ulangazelela ukubona ushintsho. Mhlambe yini ma eyakwenza ukuthi ungene kulomkhakha wangena uneminyaka emingaki wangena kanjani? Kuqala ngangena ngingakaqualify ukuthi ngiyabe ngiyangena because I was underage kodwa kwangabonakala ukuthi ngimncane ngenxa yomzimba nginawo. Masikhuluma ngo-underage sikhuluma ngayiphi iminyaka? I was less than 16. Lucky yayingakabi big membership by then. So kwakusheshe kubonakala uma ngabe ukuthi umuntu wayezojoyina ngokwe membership. Umuphi umnyaka kanjalo lo? Mhlambe ngithi kwako 1992 3 91 90 leyo mnyaka leyo. If I remember ngaleso sikhathi mhlambe ngangenza grade 8 ngokolimi lamanje kodwa ngalesi sikhathi ngangenza standard 6. Siqale esikoleni angazi ukuthi kwakwenzeka kanjani kodwa uma ngabe kukhulunywa izinto ezithinta abafundi ngangiphathi nje yaleyo nto agcina sengibamele. By then ngangifunda eDumehlezi High School eNtuzuma. Ngagcina sengibamele ngi-rap yakhona ngangena kwi-SRC sahlangana nabanye abasentuzuma, then from there never go back. Zikhona ingqinamba osuke wabhekana nazo kuwo lomkhakha kwezepolitiki mhlambe ke uzi-overcome kanjani? Ingqinamba kwezepolitiki ukuqala kuyaba ukuthi asiboni ngeselodwa kwesinye isikhathi. Kodwa indlela mhlawumbe ukwazi ukuphuma ngayo ukuthi ukwazi ukuhlukanisa ukuthi this is into esingaboni ngaselodwa manje ngayo la. Okulandela ngokusinye isikhathi esizayo mhlawumbe sizobona ngeselodwa. So you should know aso sonke isikhathi ukuthi your comrade is your comrade. The issue is an issue. This is what you're not seeing eye to eye at the moment, but kusasa sokwazi ukuthi sibone. Otherwise kuyasebenzeka konke futhi uyakwazi uku-overcome uma ngabe uzozibeka phansi wena ekhanda lakho wazi ukuthi ufuna ukubona ushintsho kodwa. And can you briefly explain your role as Whip of Council? These days it's a very difficult work at the moment kulo masipala esiphila kuona. Ngoba this term sibusa ngokubambisana. Akekho owathola i-outright majority. Ngaleyo ndlela kuchaza ukuthi mina wami umsebenzi ukwenza isiqiniseko sokuthi ama-parties akhona emkhandlweni ayaxoxisana. Akuchazi ukuthi ukuxoxisana kwawo ngaso sonke isikhathi azobevumelana. Kodwa we try ukuthi si-minimize izinto ezokwenza ukuthi bahlukane. Sibeke perspective ukuthi ke
nayi into kahle kahle efunakalayo. So singekwenza kanjani ukuthi ke si narrowishe that gap esuke khona ngaleso sikhathi. For the first time siyakwazi ukuthi siyama parties sixoxe into before size sifike kwi-council la suke senibona khona sixoxa kuphikisana kwenziwa yonke into isikhathi sihlala phansi sibakhulumise sixoxe siqambe siyofika kwi-council suke sesazi ukuthi hayi asivumelani la siyavumelana la asivumelani la siyavumelana la lokho kwenza ukuthi mhlawumbe ukusebenza kwethu kube ngconywana. And you are the second woman to occupy the position of Whip of Council. Yes. And this position was previously dominated by men. Yes. For years. Yes. And how does that make you feel? What does it mean to you? It's a great achievement for women in this current times. Kodwa kusalukhuni ukusebenza in that office if umuntu wesifazane. Sometimes irole yakho ufanele uzwe ukuthi hamba sibani yokhuluma nobani ukuze ukwazi ukuachieve. So uthi noma uyazi ukuthi yini ofanele uyenze kodwa just because umuntu wesifazane kokunye ube wehlele ngezantsi uthumele omunye that will be received ngendlela engconywana. Not that abakusho by word of mouth but actions uyawubona ukuthi hayi lo ufuna omunye umuntu wesilisa lo uyayibona lona. So kusakhona lokho kusakhona kukhulu kodwa we trying yes. And in terms of balancing family life, politics and work, achieve kanjani lokho? It's difficult. Sometimes uyaphela 2 weeks ningabonani nabantwana uphele nje. It's either bahamba wena ufike ngo2 bahambe usalele babuya huko ufika sebelele ugcina ngokubabona nje ukuthi hey ukhona but that warmth kamama ukubona ama homework every day usayine ugcina ubizwa njalo esikoleni as if awusiyena umzali onakekelayo noma obonayo but uyazama ngayo yonke indlela ukuthi ke explain uphinde uphumule ukuthi okay leli langa lanamhlanje hayi bekuncancane bekade kukhona mhlambe lokhu ngingakwazi ukukuvala ke ngibe nabo nje bangibone ngibone nje ukuthi basa right yini uyabona noma ukhona ulele ubabone bezolala la nawe uthi bayakudinga ke manje bayakudinga. So ufanele ukwazi ukubabona ama emotions abo ubone ukuthi haya this is the time ukuthi angeke yonke into ngibabheke. And mhlambe kubantu besifazana ababukele manje mhlambe amazwi akho ogcina angathini ukubaqoqozela? Ngingathi one uma umuntu wesifazane ungakuvumeli uintimidateka kwi space la osukukhona khona. Angisho ukuthi asilwisane nabantu besilisa kodwa ungakuvumeli understand i-position okuyona then bese uyabuka ukuthi then how are you going to navigate yourself ukufika to another level okanye ukusebenzisana nabantu abakhona la ukhona. Ungagive up, find ways ngaso sonke isikhathi ayikho into enendlela eyodwa yokuyenza. Izikhona nezinye you might start with this way but if you fail lapho find another way. Sazi ukuthi mangabe sila we are equal and sila with a purpose. So asenzeni asiqhubekeni, let's support each other. Angifuni ukuthi siyamonezelana but we competing
Kodwa mangabe sikhompyutha positively. I-competition yethu akube i-competition ezokhipha ama-results a-positive than a-negative. Azosikhulisa. Yes. No, siyabonga kakhulu ma ukuthi usivakashele namhlanje kwi-eThekwini Matters podcast. Kubonga thina. We have come to the end of our eThekwini Matters podcast Women's Month edition. This month we heard inspirational stories from women from all walks of life. Thank you for tuning in, and please do like and subscribe on our social media platforms.